Izingane zakwethu ngifisa ukukhuluma njengoba sekuDisemba nje. Ngifisa ukukhuluma ngosizo lomuntu ophatha isibhamu. Bayazi abaningi ukuthi noma yinini nje mangisuke ngikhuluma akwenzeki isibhamu ngasigxeki makusuke kukhona into noma ngabe kuthiwa kwenzeke lutho. Ngiyaye ngithi mangikhuluma ngesibhamu ngithi akekho umuntu onosizi njengomuntu onesibhamu. Akekho umuntu ososizi noma oseduze kosizi njengomuntu onesibhamu. Ikakhulukazi lezi insizwa esisuka nazo emakhaya saya nazo eGoli emahostela saya ey'ndaweni ey'hlukene kodwa sisuka emakhaya bese uzoba nesibhamu ngenxa yokuthi ufuna ukuqhakambisa insizwa. Akekho umuntu osengozini noma osondelene nosizi njengalowo muntu. Ngiyambona mhlambe onebhizinisi ofuna ukuvikela ibhizinisi lakhe nonani kodwa akekho umuntu oseduze kosizi njengomuntu osuka emakhaya ebese ethi maye sesilungwini ebese efike ethi ufuna ukuba nesibhamu ngoba ufuna ukuyivikela. Akekho umuntu osesize njengalowo muntu. Isibhamu ingane zakwethu asikaze nangelilodwa ilanga asikaze sisalethe into ewukuthula empilweni yomuntu. Uma isibhamu usiphethe mawusiphethe nje isibhamu ufune wazi izinto ezimbili izinto kufanele uzazi. Ufune wazi ukuthi ngaso makwenzeka kuba khona ingxabano ekhona ngaso ungaya ejele. Number 2 ukuya phansi. Mbili imphumela yesibhamu ukuya ejele noma ukuya phansi kuphela nje akukho okunye. Makukhona okunye ke mhlawumbe umunye ngakusho kodwa mina ngazo kubili. Isibhamu nje sina 2 ijele noma yithuna ayikho enye into. Ngike ngafunda nje udaba hayi mhlawumbe futhi ukuthi mawusuke noma mina nje bangikhuluma kanje ngosizo lomuntu ophatha isibhamu hayi ukuthi ngiyigwala nomunye mhlawumbe ongilalele ovumelana nami hayi ukuthi uyigwala kodwa nje mawusuke ufuna ukuqhelisa usizo eduze kwakho ungasondela eduze kwesibhamu. Ungasondeli akubona ubugwala futhi akubona ubushinga ukuphatha isibhamu akubona nje akubona umnsizwa akubona ubushinga ukuphatha nje isibhamu akubona hlobo sidala. Bayazi asebeke bafelwa nasebeke bathintwa isibhamu ngoba kukhona isasaka sabathinta abangafa. Ngike ngafunda nje lolu daba ephepheni lwensizwa ngasemsingi kuthiwa iDubulane eGoli eDenver Hostel. Kwadutshulwa insizwa eziwu5 kwelike ezimbili ezintathu zasinda. Fortunately kwase kuthi ezimbili zagcina ishonile. Mawuthi uyalandela udaba lwakhona kukhulunywa ngokuthi khona befuna ukuphuza utshwala bamncisho umunye nani kwasuka kanjalo. Ngineshoyo ukuthi ukube lensizwa okuthiwa iyona esusuthuthuva le ekuthiwa bayincisha utshwala ukube bingenaso isibhamu ibingeke iyenze lento eyenzile futhi ibingeke angithi lento indaba yesibhamu yenze nje. Isibhamu awusiphethe usifakela noma sisekhaya muwazi nje ukuthi unesibhamu. Mawukhuluma nami indlela okhuluma ngayo nami ngeke ifane nendlela omunye umuntu ongenaso isibhamu ongakhuluma ngayo nami. Kodwa wena nje ubunesibhamu indlela ongakhuluma ngayo nami uphethe isibhamu ngeke ifane nendlela wena ongakhuluma ngayo nami ungasiphethe isibhamu futhi wazi ukuthi asikho. Ngoba mawusesitolo ngakini la khona uxala kabili kathathu uyongena ekhaya. Musesitolo ngakini isibhamu usishiye ekhaya kini kulula ukuthi la esitolo
ugcine usudelela abantu. Khona abantu abashiswa isibhamu siyakwazi ukuphamba ulimi siluthi ukhulume lento obungakuyikhuluma esingekho. So nje umukini noma usethaveni yangakini bese ushiye ekhaya isibhamu uyafana nomuntu osiphethe leso sibhamu, ngoba indlela ozokhuluma ngayo iyafana nendlela obuzokhuluma ngayo isibhamu usiphethe, ngoba uyazi ukuthi siseduze. Uyazi ukuthi isibhamu ngendlela engingasithandi ngayo ngale nje ukuthi sangithathela umfowethu owayengelanga engangikhonzene naye kakhulu. Ngathi mangihleli nezinsizwa nje ngaphakathi sixoxa sikhuluma indaba yamacala azo, nanokuthi ngoba ngicela sengixoxa ngayo yonke into, ngabona nganotha phansi ukuthi isibhamu emhlabeni nje asikaze silunge. Isibhamu emhlabeni sazela ukuletha usizo, ikakhulukazi umuntu omnyama. Ngiyababona abamhlophe ngikhuluma ngabo, abamhlophe bayazi ukuthi ibhamu iphathwa kanjani, yini ebalulekile kufanele uyenze ngazo, bayazi yonke lona. Kodwa nje thina nje emnyama esiphatha isibhamu ngoba sifuna ukusabisa. Yabo nje khona omunye akanasitha ngakubo, akanasitha nje, hayi futhi ngakubo kuphela, akanasitha nje. Kodwa umfica isibhamu usiphethe uhamba edolobheni, uhamba lokho kukodwa can attract igebengu. Lokho nje kukodwa kuyayi-attract igebengu, ngoba phela njoba sihamba la kunezinsizwa ezinombolo dolobheni lapha nje, kunezinsizwa ezinombolo izothi bayibona lesi sibhamu sakho siphethe bese sithi lesi sibhamu silahlile funeka sisithathe, sisenyonini siyabhabhaza, kufanele sisithathe. Impilo yakho isengozini usungafuna uma yinini ngenxa yokuthi uphethe isibhamu. Ngiyafisa ukuthi ngidlule kuleyo nto yesibhamu ngoba sekungoDisemba. Abanye ke basuke bedlisela ngaze ey'ntombini. Angazi bosisi noma niyamthanda nomuntu onesibhamu, ngoba abanye basuke beyithenga ibhamu esithengele umuntu ukuthi intombi yakhe imbone ukuthi unesibhamu. Angazi bosisi noma niyayithanda yini. Uma ningayithandi ngicela niphumele obala nisho ukuthi aniyithandi ukuze beyeke ukuni-impressa ngazo. Ngiyathanda ukuyigcizelela la ngoba abantu besifazane baphethe into enkulu kakhulu, banamandla amakhulu kakhulu ekushapeni behavior yethu thina abantu besilisa. Thina abantu besilisa siyi-behavior ngenye indlela normal nje in the absence of abantu besifazane, kodwa in their presence si-behave ngenye indlela. So nabanye kubathola sebefuna ngenxa enye into. Ngake ngathi mangikhuluma kwesinye isikole lapha eMandeni, ngikhuluma nezingane zakhona, ngabuza ukuthi ukhona nothisha onesibhamu la. Zathi ingane yebo bakhona ngizolikhumbula igama lesikole kodwa silapha eLamboti. Zathi ingane bakhona othisha abanezibhamu. Ngithi mina nakubona kubo niyafuna nani ukufana nabo. Zathi yebo siyafuna ngathi uba nezibhamu nesibhamu nemoto. Ngase ngiyitshela ukuthi ngicela ukuthi nikufise ukuba nemoto kodwa hayi isibhamu. Ngayitshela ukuthi lo thisha lowo onesibhamu cela nazi kusola namhlanje ukuthi unosizo eduze kwakhe. Lo thisha lowo cela nazi ukuthi unosizo eduze kwakhe. Yebo abantu bayafa bengabulawa isibhamu, na njoba sike sabona nje insizwa lebulela intombi yayo ayibulalanga ngesibhamu, nayo futhi ayibulalanga ngesibhamu. Omunye mhlawumbe uzothi hayi kuyafana nje noma isibhamu singekho, umuntu mayefuna ukubulala intombi uzoyibulala. Kodwa ukuba khona kwazi isibhamu kungenza isimo sibe worse kakhulu kunalesi sesivele sesiwes khona. Bengifisa ukudlula kule ndaba yesibhamu ngoba ngamaholide. Awukho umcimbi omnandi njengomcimbi othi mawubuka nje ngamaholide ungaboni umuntu ophethe isibhamu, ungaboni lutho nje. Kodwa awukho umcimbi obheda njengomcimbi. Mhlambe ke wena ungangabona ukuthi uyabheda ngenxa ukuthi uzothi ibhamu nje kuyafana bebeyiphathela abazange benze lutho ngazo, mhlawumbe uzosho njalo. Kodwa ukubonakala nje kwasisibhamu ziningi into ezisuke seyingenzeka kulowo mcimbi. Ngiyabonga kakhulu.